Mfethu, mfethu ngithi ungasheshi uyekele empilweni yakho nasekusaseni lakho. Ungasheshi uyekele ngoba into engibheka kakhulu uyashesha ukuyekela useseduze nempumelelo. Ungasheshi uyekele izinto zakho zingakaveli kahle. Ukhumbule mfethu, wena mfethu wathembisa umama nobaba ukuthi wena uye esikolweni uyofunda uzoshintsha isimo sasekhaya. Ukhumbule ukuthi umama nobaba bakukhulisa kanjani, isimo sasekhaya besibheda, kodwa umama nobaba bebenza ngakho konke ukuthi uthole ukudla olaludlile, usohlanganisela into enye nenye isihlanganile empilweni yakho. Okwamanje ngikhuluma ngithi ungasheshi uyeke kusase-early. Qhubeka uye phambili mfethu. Inkulumo zabantu hlale zikhona, abantu bahlala bekhuluma, abantu bakhuluma izinto ezinye eziyela le. Kodwa njengoba wena usevarsity noma esecollege usafunda, qhubeka uye phambili. Bayekela abangani bakho bahambe bayobhenga, bayojive, bahambe baphadiye. Mhlawumbe asilingani ngegaba zempilo. Mina isigaba sami sokuthi ekhaya lapho ngiphuma khona ngifuna ukubajabulisa, ngifuna ukushintsha isimo sasekhaya. Ekhaya bathembe mina njengoba ngisesikoleni. Ekhaya bayazi kahle ukuthi njengoba ngibajabulisile ngiqeda esikoleni grade 12 ngiyevarsity ngiyofunda, ngabathembisa ukuthi ngiyoshintsha isimo sasekhaya, ngizojabulisa umama, ngizobuya ngishintshe isimo sasekhaya. Okwamanje ngithi mfethu qhubeka uye phambili, foster noma ngahlangani. One day kuzohlangana, uzograduate, uthole umsebenzi ube right. Ukhumbule ukuthi njengoba uthi uyashesha uyekele ugive up, zibuza ukuthi why wayiqala lento le. Kungani wayiqala? Wayiqala kanjani? Qhubeka uye phambili mfethu, ulwisane nempilo, ungabuyisi inkulumo zabantu. Ngiyabonga, God bless you.